Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando kubingelelayo, yithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane bangcwele, izindlalifa zezulu, bahlobo benkosi uJesu Kristu waseNazaretha, ukuba sithole ithuba lokuthi sihlangane namhlanje ngosuku lokuqala lweviki emoyeni. Okay, by the way, usuku lokuqala lweviki ngokwezwi kwizolo. Kodwa-ke sesajwayela-ke ngoba phela ukuqala ukusebenza ngomsombuluko. Ngiyabonga kakhulu bangcwele kulabo abalalelile. Angiqale nje ngokubonga. Khona abangalaleli ukukhombisa ukuthi abayilaleli inkonzo. Ngisho sengibhalile-ke, hhayi abavuli nje, futhi abavule ekhaya lezwi. Abaqhubekile nokuletha ama-messages ngicelile ukuthi ngiyacela-ke sime bazalwane. Ayikho into ebuhlungu njengokubona ama-messages over 100 ungekwenze lutho. So ngiyacela nje ukuthi silalelane. Omunye aqhubeka ayiletha axolise kodwa uyayiletha. Uvela umangale. Bazalwane ngiyacela nje ukuthi silalelane kuzosisiza lokho. Ama-messages kimina asemqoka. Ngiyazi kuwena ngeke abe mqoka. Umuntu oletha umuntu nomuntu obhukhayo ebhukhela usuku lokuvuma izono. Labo bantu kumina basemqoka ngendlela emangalisayo. Lama messages ngisho sengithe awame ngiwalindele ukuthi aqhamuke lawo. Faka umuntu athole izwi aphenduke. Singambambezeli kanti mhlambe sekuyinsuku zakhe zokugcina. Angibhukhela umuntu ukuze athi eqale ebhala izona athethelelwe ngoba mhlambe naye sekuyinsuku zakhe zokugcina. Lokho okunye ukugula nani bazalwane ngimnikezile imkhuleko. Uma ubona umkhuleko wakho uNkulunkulu engawuphenduli zihlole ubuke ukuthi kudalwa yini. Awusubuyelile ezonweni zakho na? Awusuwenzile ukungcola futhi na? Ubhalile ngapho, uyabhala ngapho, ubuyela khona ngapho. Yini uNkulunkulu engakuphendula abanye baphendula? So kumina ukho umqoka, ayikho umqoka imessage yokugula. Cha. Ngoba imkhuleko sinayo ekhaya lezwi esisebenzisayo bese siyaphila. SinoJesu Kristu inkosi, igama eliphiwe wonke amagama. SinoRoma 10 verse 9, umkhuleko onyakazisa izintaba. So nje kuphela, okay. Nansi enye into. Uma ubhuka kuyokusiza ukuthi ubhale ungakhulumi. Ngoba into ebengiyenza njengoba ngibhizi kakhulu, bengithatha ama-messages abhaliwe kuphela. Ayi-voice note ngiwayeke. Awucabangeke wena obhukha nge-voice note. Bangaka abakweqile abebebhukha ngokubhala. Banganje abakweqile kule weekend abebebhukha ngokubhala. Ngoba ngithi manje ebhaliwe, ngiyazi ukuthi uyabhukha noma unginika umuntu. Uyabhukha noma unginika umuntu. Ama-voice note nje ngivele ngawayeka. Khumbulani phela enye into, ukuletha ubufakazi bakho nge-weekend. Kanti mhlambe mina ngihambile nginobufakazi balapho besihamba khona. Kufanele ngifake kuphi? Oba lapho besihamba khona. Ngamanye amagama-ke manje siyafunda ngamaphutha. Ubufakazi bethu basekhaya lezwi ake sibulethe phakathi neviki. Bese uthi nge-weekend sidedela ubufakazi balapho ubaba uNsibande kade ehambele khona kwase kuba nabafakazayo. Ngoba ubufakazi mawusubuletha phakathi neviki, buphakathi bokuthi buzogcina busalile, bungasangenanga ngoba bengidedela lobu noma buyongena late. So-ke ngiyacela siyayishape sonke lento nami ngiyafunda. Kaze ngibe negroup enkulu kanje, more than 5,200. Sibheke ku 3,000 manje. Sibheke ku 5,300 manje. Imina ngedwa enginayo noJesu okumina. So ezinye izinto sizifunda ngendlela. Ngakho-ke kusibiza ukuthi-ke sikhule sonke, sicabange, sifuna ukusizakala. So ama-messages, ama-voice notes, ngigcina ngawo, ngiqala ngabhaliwe ngoba ngifuna ukubhukhela abantu and ngifuna ukungenisa abantu ekhaya lezwi.
So wena mawuzobhukha ngevoice note uzosala mhlawumbe uzogcina weqiwa abantu abawu-10 engabe ngaphambi kwabo noma mhlawumbe abawu-20. Asenze kanjalo. Ngake ngayichaza lento ngathi kimina kulula ukufunda kunokulalela. Kuyakwenza asheshe ama-messages. Mase ngifuna ukushesha nje uthola ukuthi ngino-150 messages ophambi kwami, ngiyawakhetha, ngidila nabhaliwe ngiwaqede, ngigcine ngama-voice notes. Ngikunika ithiphu-ke, kufunda ukubhala-ke nawe manje. Kodwa khona izinto ezingabhaleki ezifuna uxoxo. Ixoxe uma kufanele uyixoxe. Musujaha ukuthi uphendulwe kanti awuzuzwakala ngizophinde ngithi hayi ngicela ungitshele ngevoice note. Bakhona abenza lona. Into ayibhalile ingezwakali, idinga ukuthi ayisho ngevoice note ukuze izwakale. Hayi sengikhulume kakhulu. Kodwa ngicabanga ukuthi kuzosisiza sonke uma ukuthathile wakulalela. Kusukela manje-ke kuya le seningabudedela ubufakazi nezinye izinto enithanda ukuziletha. Kodwa njengamanje ngisazoqedela lokho khona, kodwa vele ngesathi ngiphusha ngisebenza ngizobe ngenze njani? Ngivala amadatha immediately emva kokudedela inkonzo. So le nto engikhuluma uzoyizwa ngoba ngivula amadatha kwangena ongenayo. Ufuna ngiphushe khona ngize ngiqede bese-ke sezilandela-ke izinto ziba normal. Yebo, amanye ama-weekend angizophuma, kwamanye ngiphuma Sunday kuphela, ngi-free Saturday, not ngoba ngi-free kodwa ngisho ukuthi nginesikhathi. Kodwa nje mhlawumbe kuzosisiza usikujwayele ukuthi ngempela sonto ubaba uNsibande kakhulu sigxila kubantu afuneka bangene, sigxila kakhulu kuma-appointments. Ubufakazi asibugaxe phakathi nesonto. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu akubusise. Noma iphika imessage oyibona ukuthi ayijahekile, akukusiza ukuthi uthumele imessage bese uthi wena hayi noma ungayilalela noma yinini, ngizoyazi kanjani ngizoyilalela noma yinini ngoba kufanele ngiyilalele ukuze ngizwe ukuthi ufuna ngiyilalele noma yinini. Ngike ngicabanga ukuthi basho ukuthini abantu. Umuntu wakuthumela imessage athi uyilalela noma yinini, ukuthini lokho? Uyilalela noma yinini. Kwase ngiyilalelile nje. Akukho kungitshela ngingakayivuli ukuthi ngoyilalela noma yinini. Angazi uma siyakuzwa lokho. Mawuyibona nje ukuthi yanoma yinini musuyithumela. Ithumele phakathi nesonto. Ngiyabonga uNkulunkulu akubusise sisazokwenza lokho kufanele sikwenze. Ngiyacela siguqe ngamadolo ethu. Sikhothamele inkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu Baba, Jehova Sebawuthi somandla, nomoya ongcwele, umoya weqiniso umduduzi. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga. Impela sonto esiyibone iyinhle ukukhulumisana nempilo zethu ngezinto eziningi. Impela sonto ebishisa kwabaningi baphumile. Ngiyacabanga ukuthi asikaze sibe ne-weekend enabantu abaningi kangaka abaphumile. Siyazi baxoshwa, bashiswa yizwi. Abafuni ukuhlukana nenwele ezixhunyiwe, abafuni ukuhlukana nama-makeup, abafuni ukuhlukana nokuzidomota abazenze. Ngiyabadabukela ngoba bahambe nomkhonto, isihogo sabo sikhulu kunabo bonke abanye abantu. Basize nabasele. Angaze ngibone Nkosi weekend enabantu abaphume kangaka. Kanti futhi weekend ebinenkonzo ezishisa kangaka. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngoba ukhombisa ukuthi usuzobuya. Ufuna sihlale silungile. Ngiyamdabukela ongaboni ukuthi kwenzakalani. Ngiyamdabukela, msize Nkosi, mlekelele, mvula amehlo abone ukuthi isikhathi sini ewashini lakhe ezulwini. Iba nathi-ke Nkosi namanje kule nkonzo usacacisa izwi lakho AmaHubo 103 uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi bangcwele asiqhubeke. Ngikhunjuzwa umkhuleko ngokukhulekayo. Yazi namhlanje ekseni mangivuka abantu abebephumile ekseni nje namhlanje bebe-15 kusahlangana yona i-weekend. Yikho ngithi ngicabanga ukuthi ba-over 30 angibabalanga kodwa ngeke babe ngaphansi ka-30. Abantu abaphumile kusukela Friday. Angiyazi lento le. Kuyashisa, bangiphendulile abaningi bathi haya ngiqhubeke ngoba kuyashisa. Kuyashisa, omunye uze washo nje ngithe mangithumela omunye uphumile wathi hayi wenziwe ukuthi akafuni ukuhlona nenwele ezixhonyiwe yikho ephumile. Phela abantu niyaxoxa, ngiyazi niyaxoxa ngathi ngeke mina hayi nimthatha lo mfundisi okhuluma ukuthi nokuthi hayi cha mina ngeke ngihlukane nokuthi akazi uphuphuthe kusowusathana ingqondo ibuthuntu.
akacabanga umlilo ukuthi uba njani, isihogo siyoba njani. Ubuka le njabula izwayo emnandi manje, le njabulo yesikhashana, kudlalwa ngaye, kudlalwa ngumzimba wakhe. Nkosi yami, abantu ababona isikhathi sokudlala siphelile. uJesu Kristu inkosi. Asifunde AmaHubo 103. Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, oyelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakhe ebhujisweni, oqhelisa ngomusa nangobubele, osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Sibona la uDavide, bangisiza-ke bangitshela ukuthi elikaDavide, ekhuluma noqobo lwakhe, ekhuluma nomphefumulo wakhe, ewucela, ewuncenga, ewunxusa ukuthi mawubonge uJehova, ephinde enxusa nezinto ezingaphakathi kwakhe ukuthi mazimbonge, zibonge igama lakhe elingcwele. Hayi, ake ngime sigcine ngoLesihlanu sikhuluma incwadi kaJakobe chapter 4, saqala kuverse 4, owawuthi, ziphingi, anazini ukuthi ukuthandizwe kungubutha kuNkulunkulu na? Ngakho lowo uthanda ukuba umhlobo wezwe ume isitha sikaNkulunkulu. Sakhuluma-ke ngoverse 4, ngathi sizoqhubeka. Uthi uverse 5, niyacabanga yini ukuthi umbhalo ushongeze ukuthi umoya awuhlalisa kithi unxanela ngokomhawu na? Umoya awuhlalisa kithi unxanela ngokomhawu. Umoya ongcwele mntakababa unomona. Umoya ongcwele unomhawu. Mawukubona udumisa uSathane, uphatheka kabi. Uma izinto ezingaphakathi kwakho zingabongi igama likaJehova elingcwele, zidumisa igama elingcolile likaSathane, umoya ongcwele unomhawu. Uthi uverse 4, niyacabanga yini ukuthi umbhalo ushongeze ukuthi umoya uhlalisa kithi unxanela ngokomhawu? Uma inxanela ngokomhawu umoya ongcwele, akumphathi kahle ukuthi wena, izinto ezikuwena zidumisa uSathane. Akumphathi kahle ukuthi izandla zakho zenze imisebenzi engcolile. Akumphathi kahle umoya ongcwele. Akumphathi kahle bazalwane. Uyanxanela ngokomhawu ukuthi inyawo zakho uhamba indlela ezingalungile, uphuma ngamawindi ekhaya, weqe uhambe, mhlawumbe usaphuma nje wawuphuma, weqe uhambe entombini, weqe uhambe endodeni, weqe uhambe uyogqekeza, weqe uhambe uyobhema insangu noma ama-drugs. Lo mlomo uNkulunkulu akunikeze wona uyabhema ngawo. Leli khala uNkulunkulu akunikeze lona ukuthi uphefumule ngalo, wena ukhipha intuthu. Umoya kaNkulunkulu unxanela ngokomhawu okuwena. Yikho ubona izinto zingakulungeli, ngoba wena udlale ngethempeli likamoya ongcwele. Yikho ubona izinto zingalungi, udlalile ngaleli thempeli likamoya ongcwele. Kanti sathengwa abazalwane ngenani elikhulu. Ngakho uma usudlala ngaleli thempeli, lisho kahle izwi likaNkulunkulu, ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabe kupha ungayi kuze kube usuku lokuhlenga. Bazalwane badabukisa umoya ongcwele. Bazalwane benza izinto umoya ongcwele angazithandi. Akhulumile wathi akazifuni, bayaqhubeka bayazenza. Bazalwane baphakamela umoya ongcwele. Abazalwane, angazi ngizoyibeka kanjani lento, ibuhlungu. Dabukisa umoya ongcwele. Uphenduka isitha sakho, ufunda Isaiah 63 verse 10. Uphenduka isitha sakho ngoba unxanela ngokomhawu. Mntakababa, ziphathe kahle. Mhloniphe umoya ongcwele. Ungamdabukisi. Wabe kuphawu ngalomoya ongcwele. Konke okubabayo nentukuthelo, nolaka nomsindo, nokuhlambalaza makususwe kuwe, ngoba ikona okudabukisa umoya ongcwele. Okubabayo, ulimi olubi, ulimi olumbaxambili, ulimi oluxabanisayo, ulimi olunamanga, intukuthelo, ulaka luhlala efubeni zewulu. Sho njalo uMshumayeli 7 verse 9. Umuntu abe nomsindo, athanda umsindo, abe nomsindo, la ikhona nje kuyaxatshanwa nje.
izwi liphakeme nje, kuyamenyezwa nje makukhulunywa, kuyaxokozelwa nje. Abantu uma bewu-4 endlini, khona ababili baxoxa ngapha, ababili baxoxa ngapha, kunomsindo nje. Uyasuka umoya ongcwele lapho, mamdabukise umoya ongcwele. Umunye uyahlambalaza, uyakhuluma, uyadilika nje, khuluma amagama ongafanele awakhuluma, khuluma amagama ayimikhuba, noma phambi kwengane noma abadala. Asikudinga ukukhuluma amagama ayimikhuba. Uyakhuluma nje lo muntu. Lithi izwi lenkosi makususwe kini nakho konke okubi, niphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane njengalokhu uNkulunkulu anithethelela ngoKristu. Uhambelane neqhubu, awuthetheleli ngane. Uzongena kuliphi izulu, uzoba nenkinga ufe kuqala, asale lo, aphenduke, umbone ongena ezulwini. Ayikho into ephoqayo, ayikho into emphoqayo ukuthi ngeke ngene ezulwini engaxolisanga kuwena, engani usufile wena. Uzoxolisa kanjani? Uzoxolisa uNkulunkulu umdali wakho, uNkulunkulu amthethelela. Bazalwane, ngiyacela, ngiyancenga, ake niphathaneni ngobumnene, nihawukelane, thethelelane njengalokhu uNkulunkulu anithethelela ngoKristu. Asiguqe sikhuleke. Siyabonga Nkosi, udumo lungolwakho, uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibanda ovalelisayo, uthube nentambama enhle, uJesu Kristu inkosi.